Umprofeti kaNkulunkulu lo, uNkulunkulu lo lakhuluma naye. Washiya imbita yakhe wangena emthini. Wamemeza tshela abantu isitalada nesitaladi. Abaningi bathatha isikhathi kumlalela ngoba bayamathi ukuthi lo hayi uyakhukhula vele. Akunandodza ledlulayo. Bathi hey yathi kwendekani kwesinye isikhathi. Yathi la emhlabeni. uNkulunkulu utawubuya atothatha lebandla. Amen. Lesinye isikhathi ubuya la sesiwami. Ubita umfundisi unganabo wahlupheka. Yebo. Kwesinye isikhathi lapha edolobheni uthola ukuthi siyahamba siyavama kuhamba nalezi zakithi nami nalezi zakabi siyahamba edolobheni yabo. Manje umuntu zakwakhe uyazazi. Nami lezi zakami ngiyazazi. Nazo ziyangazi.